7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo-7 kuya ku-8 p.m. Warning, warning. The next program is not suitable for ingane. Singena kwi-Sex Indaba. We do this Thursdays from 7 to 8 and lihlelo ke likhona kuma platforms eGagasi mungaya nje kwi-app and uye ke na kwi-YouTube as well. I welcome Dr. Mthembu. Alex Mthiyane. Unjani Doc? Khona Doc. How are you? Ngikhona. A few minutes nje as enjoy this song edlala manje Anthony Hamilton. And ngizophuza amanzi la ngaphandle. And mangibamba i-handle metal yesicaba. And then kube khona lokushokheka lokho ngathi ugesi. Kuyasho ukuthi ngiseduze kwakho. Well, bengibheke lapho ke kutheni. Leyo nto ini ukushoda noma kuba kuningi we-iron kumuntu. It's iron phela insimbi angithi iron la kuwena, so it creates leyo current leyo ukuthi yabona muthinta into opposayo kuyona mase kushaya spark attraction there. It's good. So even nabantu bethandana, it's very good to have ispark esinjalo njengasasho ke leso, but nje sengisho sothanda ukuthi ushawe inhliziyo ushawe uvalo kancane. Mabona necall yakhe nje efonini yakho ubona inhliziyo ishaya udambaye, then you know it's all right on. So now picture this, because kuyenzeka omunye umuntu mangabe umthinta athi uyangishoka noma wena ukufile lokho. Yeah. Imagine makuthiwa ke like during umdavazo kuvele kwenzeke leyo nto leyo. But it adds on to the excitement. By the way, during umdavazo nobody concentrates ukuthi laphi lokubhlungu khona nokunjani ngesikhathi kumnandi, because the power of pleasure is stronger than any power, even shock. Oh, I like that. You have to say it again slowly. The power of pleasure is stronger than any feeling. And then kuna awutselalele ke. Cherry yayo kumbu wife umtshela ukuthi hey asenze namhlanje nginekhanda. So then now it come back yokuthi ke yeah, well, to cure it. Oh yes, absolutely. Umdavazo, by the way, cures some aches and pains and ikhanda, except for the aches and pains phakathi kuntomzodwa ngoba that actually makes it worse. I see. Right, namhlanje ke sine OpenLine Doc, meaning ukuthi sivulile zonke izinto zivuliwe. Ish, yabo don't. Angisho ngise. Oh yeah. So amasanga avulekile. Woza nombuzo wakho, and I always say kulolu hlelo where we discuss ama topics ehlukahlukene udokotela unike advice lapha nalapha. Ngiyayithanda leyo ukuthi ubuye back usuzosho ukuthi lento okwathiwa izame yenzekile. Sure. And ungesabe futhi nokusho ukuthi I no akwenzekanga. Last week we had osisi cishe babe 3, if not majority yabo bezokhuluma ngalento yokuthi umuntu okhoma ngakunelisi ungena kumphoxa fake orgasm or busu uzenza wena eceleni. Sasa sithi ke try this, try that. So Sure. did it work? Did it not? 0861 596 596. Umsebenzi wendoda yini ukuthi iqale foreplay umdavazo noma mhlambe akungeke kube umuntu abantu besifazane because unokuyizwa leyo yokuthi noma ngabe ngezi kumina uthi angenzeni mina. Oh Nkosi yami. Look Mthiyane, asingakhohle ukuthi izinto eziningi ezenzakalayo kubudlelwane and also kumdavazo have got to do with the society. Ithini umphakathi nendlela esikhuliswe ngayo. Ku wrong ukuthi sikhuliswe ngendlela yokuthi umuntu wesilisa uyena okufanele be responsible ukuthi enze ucansi. Uthi masu ukubudlelwane nomuntu senjwayelene kube mnandi ukuthi nalo wesifazane naye akusukele nje akaqale nje kuzaqala umdavazo. Okay. What it does, leyo nto yenza ukuthi nawe umuntu wesilisa ube excited, ube turned on, yakuthena on ngoba yakubonisa ukuthi uyangihalela umuntu wami. But also it takes the pressure off wena ukuthi wazi ukuthi njalo muzwa nenkonzo le ekhaya mina kufanele ngivule ngiqale kujwayeleka nokuboreka njena but as a woman if uzoqala nawe iyakuboosta neconfidence yakho leyo to be able to do it, iyanikeza that bond together ukuthi nibonde nobabili kahle, but also nendoda feels naye wanted and needed. Now the opposite of that ukuthi well, you can feel it's very important. The opposite of that is
omunye ngafila pressure dike nangaloko let's say induka isebenzi then nanga umuntu wesifazane njalo uyena olegibele eqala then that can actually cause trouble ku relationship ngoba lo muntu usegcina esefila pressured. But also again ngiphinda ku society yenza angathi umuntu wesifazane melithanda kakhulu ucansi ku wrong kanti ku right. Okay, sure. Awusho ngani ukuthi ne society ithi umuntu wesifazane athanda kakhulu ucansi uyisi leli gama uvama ukulisho isinebe but it's wrong. Okay, because OpenLine ke namhlanje, well I hope izwakale leyo ngoba OpenLine wedoc kuba neinkolelo eziningi but izinto abantu abayikhulumayo after giving birth isiphi isikhathi esesi, because we know now, so we've learned from lolu hlelo ukuthi umdavazo ungawenza even kuze kube yilanga on the day umuntu azodeliver ngayo. So mayingane isuke isizelwe ke mangabe bekuyi natural or maybe cesarean as well. Kukhona yini izinto ezodokotela othi ke not after this time? Okay, as udokotela, generally as udokotela sizothi 4 to 6 weeks in around 4 to 6 weeks before. However, there is no set time. Asikho isikhathi kuzothi ilinda 1 day unjalo njalo. However, nawe uba nezinto zokunderstand umuntu wakho. For instance, if umuntu wakho unalento ekuthiwa episiotomy lapho sithi simsikile ngoba sithi siyamvula untomzodwa kuze kuphuma ikhanda lengane, then obviously unama stitch lo muntu, then now uzoba nozwelo. Okay, but the main thing ukuthi ngesikhathi umuntu eqeda ukuteta kuba nama changes ama hormones akhe. Yabo lama hormones engihlale ngikhuluma ngawo estrogen neprogesterone asuke very high ngesikhathi emithi. Thola uyalangazela ucansi uyalifuna ucansi immediately after 30 lavela drop it low down to even before lesikhathi eba pregnant. So what that does imenza kwayena inkanuko angabi nenkanuko yocansi number 1. But number 2 khumbula phela kuningi sokwenzekile kwadlula la kwayona untomzodwa loose uvulekile uthola ukuthi sometimes uba dry also because ama hormones la aba dry atshabuke kube ebhlungu ingaphakathi lakhe li thin. So zonke lezi zinto you need ukuthi unikeze upartner wakho that time to recover and to heal. Neslomo nomlomo wesibeletho naso isibeletho kumele siphindele ku size waso. So zonke lezo zinto okunye kwako yes akugona umthetho ukuthi udokotela uthe but iadvice esithi advisor linda 4 to 6 weeks or even more ngoba omunye uthola ukuthi suyalala naye sufaka ama infections suba nama complications neinkinga futhi after that. Right, ngizofunda ke nama tweets at Alex Mthiyane #Ezocansi ungaya ke na kuindaba as well. So yabona amadoda nokucabanga kwawo nezinto ze sex ayisoze zafana nakubantu besifazane as well. Explain this doc, has noma psychological noma isahamba ngama hormones yini ekutheni commonly after umdavazo indoda izobheka le but umuntu wesifazane usadinga ukukadlishwa and all of that. I'm sure indoda usuke isathi but ukwani lokho ngoba sekwenzekile. Do you expect men to understand this? Noma it's okay kunjalo ukuthi sidalwe asangafana? You know, it is a positive ukuthi umuntu wesilisa ethi meqeda ukuchama abe nesikhathi angazumeki angahoni. Yazi it's advisable uthi musu khona immediately after ucansi, you know. Bond umuntu wesifazane ngazana ngaleso sikhathi usuke safuna ukubonda nokuxoxa kancane, you know, even if awuxoxa indaba but nje just talk about how it was, how you enjoyed it, cuddle usuke efuna lokho ukuthi nibambane. And yet lo wesilisa kuyena just like a lion, lion ithi miqeda ivela izumeke ilale, you know, because kuyena kusuke kukhona into ephumile kuyena that gives lento engihlala ngikhuluma ngithi i refractory period, leyo period yokuthi as umuntu wesilisa mawade uqeda ukuchama udinga ukuphumula and yethu umuntu wesifazane ngaqhubeka on and on and on ebe nama multiple rounds. So umuntu wesifazane usuke safuna ukubonda usuke safuna le nto ukuthi even though sungilalile wachama phakathi kwami kodwa ngisabalekile yini kuwena usangidinga usangithanda and yethu wesilisa usuke yena efila ngathi usedelile because a part of him iphumile. Yes, but do try please. Zama ngakho ungavela uzumeke. La uma chats nje mhlambe athinto iwallet kanjalo. Sure, anonymous kamasho. Awusinduku ke lapho. Ayiwisa sure. Kangani? Bafu kunjani? Ngiyaphila njani? Ngikhona uyizwe lecture leyo ukuthi khuluma phela. Hey, yebo. Hey umvela thanks umuntu eqashile. Sure anonymous. Asizwe sike OpenLine namhlanje sina topic. Yeah bafowethu nginenkinga la wemvelasa.
ngingaqala kula nje ngo-2020 istory eside leso ngingena kakhulu kusona kodwa iproblem yami isekutheni ngathi ngicala nje bangifaka kwi-treatment ama-ARVs. Okay. So inkinga yami ke njengamanje ngiyawadla correctly. Nginenkinga la eyincane bathi abantu beSulu isilonda semoya. Manje iproblem yami ngiyasaba ukudila naso ngalendlela yesiZulu. Ngiyethi ngiyaqhubeka like ukuhlunga akuvuna noma ngihlale inyawo zibhlungu yabo nje yonke into iyenza nzima nangisho noma ngifuna noma ngihamba. So angazi ngasizakala kanjani. Okay. Look baba, vele if kuukuthi u-HIV positive like any other virus, nayi ngoba nje kuyi-HIV kuphela noma yiphi virus, ithi mingena ngaphakathi kuwena ifike yenza amasosha akho omzimba ukuthi ehle. Okay? Konke lokho kukodwa kuyakwenza ukuthi ube weak. So once ehla amasosha akho omzimba, so kwenza nezinye izifo ke kube lula kuzona ukuthi zichakele kuwena. That is why kunezifo ezithizo kuba sengathi zihambisana negciwane, but it's only because umzimba wakho ukuba weak kwawo ngaleso sikhathi igciwane libulala amasosha akho omzimba so kuchakela ezinye izifo. Okay? Now ukuba nesilonda kakhulukazi lapho ngemuva, it is inkinga that is medical. And ngiyazi ukuthi thina as abantu abamnyama ziningi izinto esigcina sithi abantu abadala lokho. You must know ukuthi umuntu omdala wakini idlozi lakho will always be on your side. And idlozi lakho futhi umuntu ongakwazi ukukhuluma naye wena uma kuukuthi kunenkinga akafuni ukuthi wena especially njengomuntu wesilisa once wanesilonda futhi kuleyo ndawo khona lapho leyo ndawo isik-affecta khona nasocanseni ungasakwazi ukwenza izinto okumele ngabe uyazenza izumuntu wesilisa. So don't, as much as yes kukhona lokho ukuthi kube nento yemoya, but you need ukuthi leyo nto uyitreat futhi medically ngoba yes ikhona imoya itreat imoya but manje leyo moya isize yadala kwanento physically which you need to treat medically kuze nayo iphele. Ngeke ngazama khona la engihamba khona ukuthi ngibachaze ukuthi nakho kunenkinga kanje hayi angisizala ungathi ukubona. Yini uthi awusizakala? Hayi kunjengoba nje kahle ngathi i-treatment ngangithola esibhedlela sakhona la eDweni. So ngabachaza ukuthi nakho kunenkinga kanje ne-complication efana nale bangichecka wathi udokotela wayengichecka akaboni lutho yena. Yethi mina mangiyibuka esibukweni ngiyabona ukuthi kunimako khona like ngathi ngijabukile lapha einqandibini. Yabehlula. Yes. So mhlambe this is another one for a call ya next OpenLine. Ngizoshiya inamba yami bhuti. Ukuze lapha kumine uDr Mthembu ke sibhekane lesesilonda sakho. In a month's time ufone la whether leyo sosilonda sikhona or asikho but usifonele back and have feedback but awukusinikeza imedilution i-chance yokuthi sike sibhekane naso lesesilonda sakho. Right, no sebonga khona mfethu and isibinde kulolu hlelo yaba anonymous, so ayikho into esihlekayo ayikho into esijajayo nanoma yini. Sure. And noma ungasijoina for the first time namhlanje wamukelekile nangu anonymous la doc. I'm a 30-year-old virgin. Sengiyanqina ngisho nokusho. I tell my potential guys ukuthi I'm celibate instead. Okay. My issue is I don't trust anyone these days. How do I get over a fear of getting into a relationship? I feel I'm too old now for ukuthi ngangena kwi relationship engekho stable or serious. On the other hand, I'm scared of getting married. Uyabona ukuthi usisi has been driven by fear manje kanti into ye virginity nokwenza ucansi is not about fear. You know, it's about letting go of the fear. It's about wanting to bond nomuntu and being open ukuthi kunomuntu ozomalawa ukuthi angene ngaphakathi kuwena and lo muntu ozomalawa ukuthi umazi nawe. So kuningi akushoyo kumina ukuthi une fear. And I think logo kukodwa means she needs some kind of counseling and psychological help to help her ukuthi adlule kuleyo fear ngoba kunembangela yayo. Akasho ukuthi how old? 30. Yeah, she's 30. That's okay, and it's been long enough. 30 years of impilo yakhe engayenzi lento. It can be pretty scary. However, she must define the difference between ukuthi uyasaba ukulenza ucansi or yena useyazitreasureisha kakhulu.
you know ukuthi uyintombi so akasafuni nokunikeza umuntu yena so but if there's a problem ukuthi uyasaba then that can be treated psychologically okubili vele can be treated psychologically ngokuthathola counseling so that she's able to let go of her fears. Okay dokotela, kwenzekani when two people benza umdavazo for the first time because in this instance mhlawumbe umunye angazama advise ukuthi no don't worry uzothola omunye umuntu ofana nawe kwenzekani ikhona better than enye? Look, you know when you have sex for the first time Mthiyane usuke kade uzigcinile for lento wena ozitshela ukuthi avimnandi lento ave kuzoba mnandi nalomuntu engizomnikeza lento yami uzo appreciate abone ukuthi ngimenzele into enkulu. And yet the fact is it's not like that. You know, ucansi the first time is very painful and the second time and the third time, you know, kuba nento ezenzakalayo, you know, we are discharged, unuke ube ne infection. To women. Yes. So what I'm saying lengizama ukuya khona Mthiyane akukho ozothi choose umuntu othize, choose umuntu ozoba comfortable wena ukuthi you are willing ukuthi lento enkulu wena okade uyiphethe ofuna ukuyidedela manje ukuthi uzomnikeza yena. By the way, even nokumuntu wesilisa it's also very scary mezokwenza ucansi for the very first time. Okay, sure. Please educate me because I don't know these things. Okwazi uzilenza. No. All right. Anonymous eThekwini, hi. Hey Mthiyane Sheplendani. Sure, one of my out iqala ukuthi hey kushuthi udaba likhulu kufana nokuhefuzela mayithi umuntu kulungile ukhefuzela egcineni ngoba wenele. It's all right. Trust a doctor. Ngiyaphila. Sikhona baba right? No, ngiyima sengikhuluma nawe ngiyathi mangizoba right Sure. Nabonakala la. I have a problem umuntu wami yes kuyona. Okay. Umuntu wami la ukhulelwe. So ukhulelweni kwakhe if senza inkonzo lapha silala uphuma inangazi zokubiza ngani okumhlophe like angathi amafinyila. Yes, iphuma nje kakhulu uma silala. Okay. So manje lento mayiphuma iphumela la emasendeni kuba buhlungu. It's like nginesilondo selispirits ehlelweni ngiyancinda ngendlela ukuthi akuvumi ngisho ngiqede kwesinye isikhathi nje ngeke ngangiqasha ngaphuma ngathi hayibo and mangizibheka la ngaphansi ngiyaxa ukuthi hayibo lento iyashisa yini because ngathi isikhumba siyaxebuka manje but la ebibini anginalutho ayingenzi lutho iphumela nje emasendeni kube ngathi ngishisa khona. Okay. Look, umuntu wesifazane may pregnant number 1 kunalama hormones bengikhuluma ngawe eqaleni. Lo ma hormones amenza ukuthi umuntu naturally ukuthi abe manzi abe noketshezi. Now when you are pregnant vele umzimba wakho ukhipha even more liyonto ngoba lo ma hormones asuke ephezulu kakhulu. But also igazi kumuntu wesifazane memithi liba liningi kuze umzimba wakho uhambe uyosupply ingane igazi futhi liyashisa liyagijima more so there's zonke lezi zinto ezigcina zenza kwamizwa yakhe kube angathi imo. So it's possible ukuthi ngesikhathi elenza ucansi uba very excited agcina esekhipha uketshezi lolu oluningi kuyena. Now kukhona ukuthi even when they are pregnant uthola ukuthi uyaskwetha. Okay, uthola ukuthi ngesikhathi nenza ucansi yes umanzi akhiphe ifluid angathi uya ejaculator naye. And part of izinto ezikhona kulo fluid leyo ejaculator there's things like amino acids kunoshukela. That is why uma uthola ukuthi lento kuwena uma usuyisusa ngathi iba uqweqwe ngathi ungayisusa iba dry ngathi dandruff kancane kunoshukela. There's amino acids but also kunama acid thizeni asuke ekhona esephuma ngaphakathi kuyena. Okay, now vele umuntu wesifazane ngaphakathi is a little bit more acidic kunomuntu wesilisa. You know uthola ukuthi mhlawumbe 7.4 7.5 enethi umuntu wesilisa is 7.8 ngokwe pH ngokuthi akekho acidic. So lokho kukodwa kuyakwazi ukwenza ukuthi ube nokusha but it shouldn't be ukuthi ukusha lokho kukushisayo you know ukucebula isikhumba. You know in particular unless kuukuthi
ukube nala maqhubu lawa ngathi amaqhubu omkhuhlane sometimes kuwena epipini lakho, or no angaze ngibe nawo. Okay, because the one thing ekubangayo logo also can be umuntu one history herpes, ngoba herpes does that. Igcina sikwenza ukuthi ubabe kakhulu or ubatshelwe kakhulu. So my advice is you need to see a doctor test for any other infections kwawena, ngoba it can't just be fluid yakhe. But it's possible. I've had patients, by the way, othola ukuthi uya-reacta. Khona umuntu othi ispam mesafika kuyena siyamshisa. Omunye uketshezi lo muntu wesifazane uma siphumela kuyena also so it's possible ukuthi une-allergy. Yes. So it's possible ukuthi you're having a reaction. Kuleyo nto. Isn't it strange ukuthi people akuncinzi kuba nje isemasendeni only? Yeah, well, amasende nepipi material I find amasende a lot ayaphefumula more. Uyabona compared to ipipi. Okay, that is why we ajuluka more. Ipipi aljuluka kodwa amasende wona ayajuluka. So then there's that transference of whether ama salts and things like that akuloketshezi asekwazi ukuthi akwazi ukuthi angene again. Yeah, I think uphenduleke kahle lento ephumayo because it's not a first pregnancy yakhe. Sike sabahamba even amagayina bebesho ukuthi no iyoziphele after esebelethile. Okay. All right. Okay. No kulungile Pethu. You take what udokotela ekusho and uzoshare ama numbers akhe futhi ekugcineni so that izokunika leyo consultation. Yeah, absolutely. But okubalekile usisi ngoba pregnant angikwazi ukumcleana yena, but ubhuti at least I can be able to help him. Uthatha udokotela. All right. Siyabonga kakhulu mfethu. Thank you very much. Ngiyajabula yazi ukuthi kufuna yona out, yabona? Sure. Kongasho ukuthi uyancinzelwa phela mazambana. Oh, sholo uvuswa ukuthi ugcine ngasayi enjoy sex. I-topic yethu namhlanje ithini? Ayikho topic. Ubuza noma ufisa ukuyibuza nje with Dr. Mthembu until 8 i-sex indaba. Uhlelo alukho suitable for ingane. Ngise Hillcrest. Anonymous? Sawubona njani futhi? Siphilile Anonymous. Nangu dokotela. Uthini wakho umbuzo? Yeah, dokotela uyaphila dokotela Mthembu. Sikhona makhelwane. Yebo doc. Kade ngifonele office bakho namhlanje mina because ngifuna ukubuye ngibone nje maduzane. Kodwa ake ngicela ukubuza nje doc la nginenkinga. Ngisafana omncane nje ngila ku 24 years. Manje nginomuntu wami la ko 21 years. Ayi dokotela uphindelelwa into ama period mhlambe after a week. Abuyele kuma period after a week abuyele kuma period. So njengoba ngikhuluma ngendaba zokuthondaba nendaba zanani nje ayi ngisenkingeni ngoba ngicabanga ngathi ngumuntu othembekile kakhulu kuyena, anginayo umunye umuntu eceleni because ngifocus kuyena, ngifuna ukuthi ube umuntu esakha nayo future. So manje iyangi-affecta kakhulu lento yakhe ukuthi like kumele ngivakashele mhlawumbe sometimes uma period. Sinjalo njalo. Yeah, so I think both of you do need to see me, makhelwane. Because one of the causes ukuthi yena ahlale kuma period ukuthi if ukuthi kunenkinga kwisibeletho sakhe singcolile, so umzimba uzama ukuscleana the whole time and nama hormones akhe awekho right, awabalansile kahle, unenkinga like sike sikhulume ngazo ngelanga endometriosis, okusho ukuthi kunenyama ezimelile zesibeletho endaweni ezwrong, kunama fibroids, kunama polyps, zonke lezi zinto that can cause ukuthi agcine engasophi ngendlela, meaning icycle yakhe ibuya ngokusheshsha more than normal, so ama hormones akhe abalansile kahle. So ngadinga ukuthi ngimcleane ukuze ngifake back icycle yakhe ngaleyo ndlela. That is one, that's a medical. Okay. Sure. However, ikhona nesintu angithi that causes ukuthi umuntu wesifazane agcina eseyesikhathini more than normal, either abantu abadala that can cause that because abafuna ukuthi abe nawe because mhlawumbe umkhunge or whatever, but also it can be into eyenziwe umuntu as well when we sifika kwento enzesintu. But I would rather lokho ngikufundele ukuthi si-treat medically so that we are able to regulate his cycle yakhe. Sure. Akekho eduze kwakho njengamanje? No doc, akekho eduze kwami kumanje. Kodwa uyizwa ke leyo dokotela ichazayo?
no ngiyayizwa but mhlambe nje ngicela ukuphinda ngibekele imiphuzu la kunalento le angazi igama layo lefaka abantu besifazane la engalweni ukuthanga I think so like ayibiza ngegama so ufake leyo mpahla leyo doc so yona i-protection ukuthi angakhulelwa at this stage because uyafunda but I'm not happy about leyanto leyana because ufuna ukumithisa wena no angivele ngifuna umithisa doc but nje yes but no it can cause it iyakwazi okay cause all right so well shithi impendulo itholakala kwilokhoza isibili but again kubalekile ukuthi ubone udokotela sikuzwile siyabonga kakhulu mfethu and ngasegcineni uzothola ke ama numbers but also to know ukuthi usisi ukufakwa kwakhe i-implant is her decision and her choice and her body as much as ubhuta ngasho ukuthi yena akakuthandi kumele yena akhulumisane nosisi usisi abe comfortable ukuthi ashintshe i-method yokupreventa okay sure all right you can tweet as well at Alex Mthiyane ngizomenza be anonymous lo right nginenkinga la Mthiyane nginenkinga la ngiyintshontshanana ne-stepmother sami manje sesihlale singiphoqa ukuthi senze sex ubaba engekho manje ubaba ade ngibuza ukuthi khona yini umama kwenzayo ku wrong njengoba yena umuntu oshayela ama truck okay look Mthiyane obviously ubhuti is already feeling guilty okay ngaluka kwenzayo no stepmother asimazi ke age ka stepmother mhlawumbe uyinhlanga mhlawumbe ubaba wathatha umuntu omncane and usele nosana however kwayena ubhuti must know ukuthi usisi user for sex umuntu usisi that she really wants to have sex with is the father not yena but ulala naye because efuna ucansi naye futhi umfana psychologically uzibona eyindoda emkhulwe lapha ya ekulevel wababu wakhe because udla umuntu wababu wakhe so both of them are feeding of each other psychologically but they're actually using each other so but now that useqalile yabanje bebuza nje khona into oyibuza kwazi kahle impendulo oyifunayo ukuthi thini so it's a sign ukuthi useguilt even you are mild there when you say ukuthi kahle hle udla unina ngikubonile ukuthi uthe udla i-stepmother sure asiye kuxolani Olundi xolani shame ngagcina enenkinga yokuthi mayifonile uhlale nenkinga ye network but ke kokunye uthola ukuthi uhlobo lefoni olusebenzisayo mhlawumbe usesukile la wayihlala khona sure xolani ngibingelele njani chazami wavele wasiphoxa ke sokala kamnandi kanje namhlanje hayi ngishitshe indawo ngimele enendawo ngikhatha ngijele uma khona noma mhlambe imama selikuzame ngefoni entsha kanje hayi lo uzobathala le ngifata all right yes uthi ngixolani so ngifuna ukubuza la ukuthi kumunye umuntu engijojana naye so manje inkinga yami uyangiroba mina umuntu engiyemqhamiseka u4 okay inkinga yokuqala ngifike ngimkhothe oqala achame ngidlalise ngomunwe achame bese ke ngilifaka ngifuna achaza u2 ebe right manje inkinga yami lo enginayo angisazi ukuthi ngizomjuma kanjani ngoba akafuni ngimkhothe akafuni ngimdlalise ngomunwe ufuna ukuthi bengizolifaka kuyena ngidlalise lona nje unomzana wami ngimehlise ngimenyusa kuyena bese ngize ngimfaka ke ngifuna umkhotha aqala uyangiroba okay lalela you know kubantu besifazana abaningi ne ukukhothwa is into abayisabayo you know abanye abantu bazinyeza bazinyezela ukuthi uzothola lapha yana mhlambe kune smell mhlambe uyabona uthola ukuthi uyena ozinyezayo and akazi ukuthi wena you are comfortable nokuthi umkhothe so it's important ukuthi umenze a relax eqala ngokuthi lento oyenzayo wena uthanda ukuyenza and nokuthi wena ikwenzelani ukuthi umkhothile so that abe comfortable naye ukuthi lento oyenzayo naye uyafuna ukuthi uyenze kuyena so you can't umforce umuntu ukuthi umkhothe if yena engafuni omunye usuke esaba ukuthi uzomkhotha nje uzosuka ufune naye akukhothe kanti mhlambe yena akakafuni ukuthi akukhothe as yet or akakujwayeli ukuthi kufike lapho
but it's important ukuthi ipartner yakho neyiphi nikhulumisane ngokuthi yini enizithandayo nawe ungafuni ukuthi wenze into oyenza komunye uex usuyenza kuyena yenza lokho naye azokenjoya ukuthi uyamenza kona achame if ukuthi nawe uyakuthanda kakhulu kumkhotha so ungakwenza after esechamile uthi ayisengizenzela mina nje mama please ngelinye ilanga but not always. Sure. Hayi ngizwa kahle dokotela ngiyakakhulu ngoba efana nishe ngidownload ama video la kukhothwana sibuke naye still efoni ngoba uright uyagunda khona apha inkinga uzinqaba ngomkhothi kodwa sizonza ubusho dokotela. Number 1 siyabonga xolane. Ngibonga ithanda zami. Sharp. Ku Twitter la usisilo. Nginenkinga yokuthi selokhu ngaqala ukwenza sex angaze ngichame. Shame. And I've been with more than one person. So senke ngaba kuma relationships ehlukene uqonde lokho. Ngine cyst iwest party ke angijabuleli sex ngiyayenza nje ukujabulisa upartner wami. Idalwa yini leyo nto doc? Yeah, we've spoken about this before. If an cyst already kuyasho lokho ukuthi ama hormones akhe awekho right, meaning ukuthi nemizwa yakhe iphansi. Mhlambe kunendlela akudinga ukuthi enziwe ngayo kakhulukazi foreplay ibe longer ezomsiza. But also ukusebenzisa izinto ama toys ukuthi azi ukuthi laphi la azwa khona ubumnandi ukuze afundise umuntu wakhe. But it can be psychological things masakhuluma, it can be izifo ushukela, noma yini yenza ukuthi igazi lingagijimile lapha ntomzodwa. Kuze kube nemizwe past experience trauma abuse njalo kuningi you know amaphilisi thizena wadlayo amaphilisi oBP amaphilisi eacid zonke lezo zinto ziyakwazi ukwenza ukuthi ungabi nenkanuko yocansi indlela akhula ngayo mhlawumbe wakhula eswintini kakhulu mhlawumbe wakhula esontweni kakhulu zonke lezo zinto ziyakwenza ukuthi wafundiswa kuthiwa ucansi lu-wrong ungalenzi so ihlala nawe yes so right? There's a lot of things I guess Dr. Mthembu find out ukuthi what's causing her esintwini nasesontweni njengoba esho ke udoc 0861596596 and lolu hlelo uzolithola masiqeda nje uzolithola kwi-app Gagasi FM ungayidownloada for free ama recordings akhona alapho alungele ingane sikuye OpenLine namhlanje ubuza noma yini and usinika na feedback makhona into sokwayifunda kulolu hlelo by all means you are more than welcome to give us the feedback ngisastenga sabona Anonymous. Yes, njani Alex. Sikhona Anonymous before ukhuluma mfethu let's make a call doc ukuthi osisi namhlanje angazi bashayi ngiyazi ukuthi bavama ukufona like masizilya from 22 so we have a reserve line for you please ladies. Where's the ladies? I'm feeling alone here ladies. I need you. So emus dokotela ufuna company. Yes. Like threesome. Yeah. Yes. Sure. Oh yole. Sure Anonymous. Yes, njani Alex doc. No sir right baf. Right udokotela nanga la phambi kwami. Yeah, ngisastenga la. Okay. Yes, doc la I have a problem. Okay. Yes, I have 32 years. I'm old, one child. Okay, you are 32 years old. You have one child. One child. Sure. And that child is from 2016, I mean. Okay. So, sometimes ngiyalala abantu besifazane nala naye since ngisebenzisa izinto ngenzeni but angimtholi umntwana and I need umunye umntwana no wesibili because ngisebenza kahle but can afford to support but angimtholi and sometimes ngisebenzisa isikole sometimes kwabanye ngisebenza but abanye kunomunye enqondlela isikole almost 5 years isitshwala but ngimtholi umntwana. Look, number 1 mhlawumbe ngizoqala la ingane in essence iphuma kuNkulunkulu, okay? Unayo enye ingane, so meaning umzimba wakho uyakwazi ukwenza ingane, but as ukhula as umuntu wesilisa ayaba khona ama changes that can make you ukuthi umzimba wakho ungasakhi isperm as right. Now umuntu wesilisa unlike umuntu wesifazane uzalwa enawo amaqanda akhe lawo adingakalayo mhlawumbe uzalwa with about 1 million by the time ethomba say 400,000 sukuyiwona lawa akhiphayo, but umuntu wesilisa isperm uyasenza umzimba wakho uyasikhiqiza isperm.
So ngokushintsha komzimba wakho, whether because of age or izifo or amaphilisi owadlayo, ukudla okudlayo, konke lokho kuyakwenza ukuthi isperm sakho sigcine sishintsha, ugcina suba nesperm esingaphili kahle, and lokho kuyakwenza ukuthi ama chances akho ukuthi umithise abe low. Okay, but wena ihistory sikubonisile ukuthi uyakwazi ukuzala. So my issue ukuthi kusho ukuthi wena kunento umzimba wakho indlela ufuna ukuklinwa ngayo kuze ukwazi futhi ukukhiqiza isperm esizokwazi ukuthi siphile sibe right. Ngoba konke lokho ngikubalile kungaba ama issues ayenza ukuthi isperm sakho sibe low, singabi right, singaphili kahle, then ugcina ungasakwazi ukumithisa umuntu wesifazane. Ngizoshiya inamba zami lapho at the end because I would like to ukuthi ngikusize both wena and no partner wakho. Okay. All right. Yeah. Nokulungile Petro. Kukunikeza ithemba lokho. All right. Indaba ikakasini ngizothatha ke anonymous calling us from Mtuba. Sabona anonymous? Mtuba. Ngenzela mawukuthi ufixe lento yakho sisi isport okusona network weaker. Awuthi ukudluka kancane? Unjani Alex? Yes, siyakuzwa kunjani? Ngiyaphila njani dokotela? Ngikhona baby girl. Yes ma'am. Sini yakhe question. Dokotela nginkinga. Okay. Imake mawusifake ku speaker yini? No. Noma uvula iradio ngemuva. Isekamereni radio. Yeah, please mawungasuka nje kuyona please so that sizokuzwa kahle. Ngesikhathi sayifix anonymous Mtuba asimdropile sobuya kuyena. Asiyolonde kuhlala kahle. Olondi Gagaso libamba ku 94.7. Sure, hlala kahle. Ngibingelela Mthiyane dokotela. Yebo baba. Yebo yesihlala kahle. Mthiyane, ngikusiza for dokotela. Inkinga yami Mthiyane, mangivakashela umuntu wami, I can't go more than 2 rounds per day. Remember tape uzolala. We can't do more than 2 rounds per day. Nakhona masenzi 2 rounds. Doc no Alex o 15 minutes mkhulu ngachamile nje manje i-challenge yami manginabangani bami ngobalunguza mabena abantu bakusiyalunguzana actually nokubabona bona beshaya uma 30 minutes 45 minutes bedonsa abantu babo. Sometimes uthola ukuthi usechamile aphume ayisule asule umuntu waphinda abuyele futhi. Mina manje ngathi ngiyakuzama lokho ayiveleliwe doke. Nkosi nice boy. Iminyaka mingaki boy? Doc. Iminyaka mingaki? Na 32 manje. No, sasemncane. Umzimba awunayo iweight? Hayi ngoku 32 ka. Oh, 32 years? No, 32 as well. So 32 when, Alex? Is that your size? No. Okay. No, we're All right. not there. Okay. No. Okay, baba, Sure. uyazi ukuthi ne number 1, ucansi is about quality, not quantity. So akusho ukuthi kufanele wenza ama round amaningi njalo. It's about ukuthi upartner wakho naye usatisfied even if I round eyodwa akube ukuthi wenele. Now if wena uzocompare nabangani bakho ubabona bashayo 30 minutes leyo nto izokunikeza ixhala ube novalo kanti mhlawumbe leyo nto akuyona into efuna upartner wakho lo naye manje. So it's important ukuthi wazi ukuthi lo partner wakho weneliswa yini and kanjani usuke sewenzeni. Now ukubuka abantu kukodwa kuyakunikeza ixhala ngoba uthi wena ulele nalo olele naye kodwa ulele nesikhathi so ukuthi nama angikhave ngachama. And induku is such that one exhala la noma yini ezothi ungasheshi uchama ungasheshi uchithe ingawi ivele yenze leyonto because induku yakho yayilalela ingqondo. So it's very important ukuthi kukhiphe lokho yiba wena ungazicompare nabanye abantu. Now ziningi izinto that can cause ukuthi induku yakho ikhathale ingasakwazi ukuphinda kwawena nje kuba nenyongo kukodwa kuyakwenza lokho ukuba nezifo sifana no cholesterol nje wade ngibuza ngendaba ze weight amafutha memaningi emzimbeni yakwenza lokho ukujiya kwegazi imithambo yakho mivalekile ukudla ukuphuza ama energy drinks nento enjalo neacid zonke lezo zinto ziyakwenza ukuthi ugcine ususheshe uchame but basically isukusho ukuthi igazi lakho lijiyile and igazi lakho liyasinda.
ingakuza impela doctor sikubuza ukugcina nje alekusokunghluphayo because ngumuntu osebenza stressful work mina so umuntu amongivakashela on weekends kuphela sure so if kwenzekile mhlambe akafika ngayi weekend ngithinde singabonani sesithe sibonana the following weekend ebusuku nokuphupha ngilele nomuntu ke ifike kwaphela iviki ngingabanga nomuntu wami vele ngiphuphe kukhona umuntu engilele naye then ngivuke ngimanzi enye into engihlupha ngathi nje every weekend ngahleze khona look ukuphupha ulele nomuntu can be into excitement uthola ukuthi kade ungayocansini and vele uyayithanda lento uyayilangazela then umzimba wakho usuneleyo excitement but kuwena because also unalento yokushesha ukuchama it means umzimba wakho even if ungavukela uzoshesha uchithe even if uwedwa okay angeke ngidahe ngithi izilwane into ezithunyiwe wena une excitement nje yocansi so khona ukuthi ulala nesilwane yes no une excitement nje yocansi it's possible naloko lokukhona kodwa yena une excitement yocansi and iyona leyo nto emenza ukuthi agcine sezimanzisa imanga phethu i-cherry yakho le isike complainer yini ngeduration yakho yokuthi uchama eli njalo njalo ngiyangibona nje Mthiyane uma ngiqedile athi ngiqhubeke bathini ukuthi noma ngiqhubeka ngizwe kancane kancane ukuthi weaker yabona ke imthambo yegazi ke leyo boy esuke iblocked esuke yenze njalo okay so she numbers zase medilution egcineni so that sobona singakusiza kanjani nokulungile phethu uzosizakala ukuthi ingane engakhala ifele embelekweni si kwi OpenLine now kubantu besilisa age 32 ilapha bekwi prime khona yes ila nje kufanele ngabe uvutha khona so leyo nto ifaka ipressure ke manje ukuthi bathontanga bagijimawo 30 minutes so well ukubantu besilisa iprime yabo is generally kuma 20s ngoba that is when ama hormones abo very very high in their 30s by the way research ibonisa ukuthi ngobo 30s that is when sebeyaganelwa bayashadwa baba nezingane kuba nemsebenzi bafuna ukwakha imizi so because of that stress level nama hormones abayehla so na iperformance yocansi ayifani nanokuthi ngesikhathi esekuma 20s which is opposite kubantu besifazane abantu besifazane in their 30s that is when befuna kakhulu ucansi yes but ke beshilo ukuthi ke wenza a stressful job Indaba eGagasini mangine topic mhlawumbe officer siyenze maningi sesike sawenza ungakwazi ukuthi usi-emailele indaba@gagasi995.co.za khona sisike wasestenga ngifuna ukubuyela ke namanje ube sashaya indaba ye network all right no she's not ready okay cool anonymous Chesterfield Obonantani say right kunjani kwena ngiyaphila angisen anonymous angiqala ubudani banga kahle uMamkhizelo ngifuna ukusisazo yebo uqala nje ngisacela ukuthi ngikhulume ephuzweni lele eli nobhuti befonile ethi umama wakhe uyangimaperiod mhlawumbe u3 weeks enyangeni so actually isonto off nami kwenzeka lo ngifake implant so mhlawumbe ngazama ukuthi ahlele ngendlela sure okwesibili ngibongela isoka la uthendela hayi uma ngizwa izinsizwa zikhuluma la hayi isizani ikhulile kakhulu ngekhulu yena nje almost njalo mambe kuza la lihlelo lokuvulela so ngiyambongela ithembele isoka lami ngiyabonga futhi ukuthi ningamukeli uyabona ke sisi mawuza 32 years so yena ukhule uneminyaka i-age yakhe ngizwe uthi ukhulile hayi no ngithi ngokwengqondo okay especially umakiwanga so qanti so good uyakunelisa okay that's good uneminyaka emingakhi ke kodwa either way una 33 all right so sigijima lapho nje ku 30 to 33 yeah yazothi Norman siyakubongela wena sisi and nanokuthi unikele advice yebo yes siyabonga thank you bye as doc I know ukuthi temptation leyo ukuthi sithi yes uma esizwe lezi inkinga then bese ngiyakhumbula kodwa ukuthi well it fits kule stereotypes ukuthi if ngingenzi 15 minutes kushuthi I'm the only one yabona so when we celebrate ukuthi out yakhe yenza okungaphezulu kwalezi inkinga sesizwile
manje singathi siyakubongela wena but I don't want isigcile kakhulu lapho ngoba sizofita le and awukho umthetho when it comes to cancer ayikho rules uyabona ngoba ngempela khona abantu abathi nje mina ngifuna iquick you know ngena uphume within 5 minutes after 5 minutes ngizose ngikunyanya ngisafuna lutho so qeda uyabona so ihamba nomuntu wakho ne relationship yenu just like abanye abantu besifazane bathi amadoda bathwalisa kanzima ukuthi squatter as if bonke are expected to. Sure, indaba ekakasini 0861-596-596 udokotela uzoshare ama numbers akhe nje shortly and I'm calling for lawo testimonies as well. You've been referred there. Awusitshela khambe kanjani. We'll get to those guys shortly. Jacob Zuma isikhonze kakhulu indaba esikhulunywa ngolimi lwakithi. Ilalele indaba kanye noMthiyane. Ngilalela njalo nje ngizwe ukuthi indaba zihamba kanjani. Sithemba ukuthi iqhaqa sizosithwala ize sibeke la siya khona. Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Ulalela indaba ekakasini 0861-596-596 kumbulisi ngikuvalile laphana usuthi mina ngiusize 32 ngivalile ngikuvalile and yazi ezinye izinto dokazi yibe yamaqiniso and I saw something earlier from anonymous bekhuluma ngendaba yokuthi noma indoda inkulu ipipili liyancipha izinto abantu abazishoyo ayikho leyo. And same as what Mthiyane, I treat a lot of my patients anoshukela obviously as a doctor. Akusho ukuthi umuntu menoshukela induka isebenzi. Please, the stereotype leyo into engekho. Sure. You know, yes. True. Hello Kamashu, anonymous. Hello. Sure put. Anonymous? Kamashu ngikuwena puti? Unjani? No line awukho right share uzofuna sibuyele kuyena nje shortly. Thekwini anonymous ukwindaba sabona? Hello. Oh, siyesapha. Sure. 0861-596-596. Kukhona ubungozi dokotela bokuthi ube kwi contraceptives for isikhathi eside eku-enjoyeni ucansi nokuba manzi kakhulu njalo njalo. Yes. Look, khumbula ukuthi ama contraceptives lawa whether amaphilisi or imjovo njani so kwa artificial ama hormones esisuke siwafake kuwena. So basically itshela umzimba wakho ukuthi umithi ungamithi so that ungakwazi ukuthi umithe so yakublocker. So what it does, the first thing, because ilama hormones afakiwe kuwena iwenza ukuthi inkanuko yocansi ingabi khona, you know, ngoba already isenzekile umzimba wakho was designed biologically ukuthi as a woman fanele umithe. So manje if already umithe then obviously there shouldn't be an interest ngoba already sokulapho. So they do cause number 1 ukuthi inkanuko yocansi ingabi khona. Kwabanye benza babe manzi kakhulu bakhipha uketshezi lamanzi, abanye baba dry because inkanuko ayikho. However, it can also cause a delay masusukuthi ufuna ukuthola ingane. Usuyekile kwasebenzisa but ithatha isikhathi. Just a delay. All right. Respect anonymous ngikuwena sabona. Sanibona njani? Usiphilile unjani wena? Ngiyaphila. Nginombuzo kudokotela uyaphila dokotela? Ngikhona baby girl, right? Ngi-right. Nginombuzo ngisebenzisa idepo. Okay. Njengoba ngisebenzisa idepo ngizithola ngihlezi ngiyimanzi. And secondly benginomuntu engithandana naye sekukhona ntshontshana naye lo bengithandana naye ekuqaleni into yakhe bengingazi ukuthi inkulu and behleze complain ukuthi I don't even come or I don't even squirt. Kulo musha kuyazenzakalela nje automatically. Ngabe khona yini inkinga enginayo? Okay, so lo ontshontsana naye unepipi elincane yini kunalo waseqaleni? Yep. Oh, okay, kodwa kumnandi still. Kumnandi. Yebo kumnandi. Okay. Hayi siqale leyo qale idepo. Okay. Idepo, one of the things that it has, yakhumbula ngitheni, in fact sifuna ngiqeda ukuyiphendula nje le message yakho, but ke mhlambe ngizo elaborate ngichaze further kuyona. Imjovo le ine ma concentrations amakhulu o estrogen no progesterone, which is ama hormones. Now idepo uthi uyijovile sithi thina so odokotela yozujove futhi 3 months later. So now can you imagine ukuthi ngesikhathi ngikujova ngayo le concentration engaphakathi kweni eya 3 months, so it is very high. So one of the things it does
is abantu bake bathi it makes you gain weight, but actually it makes you retain fluids. So ngokwenza ukuthi retain amanzi nama fluids ubonakala ngathi umanzi ukhuluphele kanti it's actually amanzi lawo ewastorayo kuwena, and that is why even sexually ocansini ugcina usumanzi. Ngompipo omncane nalomunye choose into oyithandayo sis. If kuukuthi lo onepipo elincane wena uyamthanda, kuwena unepipo elikhulu ngoba liyakunelisa, it's enough for you. Okay, all right. Siyabonga. Sure. All right, no siyabonga. Ngizothatha ke nama voice notes Indaba eGagasini. Hey madoda, ucabanga ukuthi there's something wrong ekuthini but lincane but ngiyale enjoy. Uyabona again iphinda kulento society and izithando zethu aziyeke ukuzicompare nokuthi abantu bathini. Even on this show, by the way, kunezinto abantu abayishoyo musu ukuthatha leyo nto ngathi igospel, iBhayibheli. Cha, akusiyona umthetho. Abantu bakhuluma nje ngezinto zabo nerelationship yabo. Nawe bheka le yakho nonga le yakho irelationship we appreciate. Nazoke. Nonga. Lizwe lelo gama. Sure, ucishe nje radio bese sifaka eGagasini Anonymous. Hello. Ngiyaphila. Sure, si right but unjani wena? Yebo ngikhona. Yes. Ngikhuluma no-Anonymous la Great Town. Yeah, sure Anonymous. Yeah. Mina nginenkinga la. Umuntu wami. Yes. Yeah, umuntu wami uchama njalo kodwa mina angichami njalo angangindaba. Indaba ungachama njalo Anonymous kusuke ngamnandi kuwena yini kuwena? Sokumnandi. Manje nangisebenzisa naye nalokukhala kwakhe. Ukukhala kwakhe kwenze njani? Nami ngiyangijabulisa phela. Ngikhanyela kodwa manje ngiyachama. Chama yena njalo. But uyabona ke Anonymous mhlawumbe wena uhlalo uzibambile njalo ukuthi akachame ngoba ulinde ukukhala kwakhe. Kuwena ukukhala kwakhe iyona ithrill yakho, iyona orgasm yakho leyo ngoba nandi into ekujabulisayo. Umzimba wakho usutrainile ukuthi ulukubamba ngoba wena ujabulele lokhu ukuthi uzoscreama mase wena uzoba umnandi. So enjoy that. Nazoke. Nawe nama voice notes unenkinga emnandi bhuti. Asathe nama ama voice notes. Gagasini. Ngiyabingelela lalaleli. Mina nguYunis Ngubani igama. Ngihambile ngile kudokotela Mthembu, ngishawe istroke. Udokotela Mthembu wangisiza kodwa namanje ngisaqhubeka uyangisiza. Sesingishayela istroke ngangabazi ngisho ngokuhamba. Ngeza kuyena. Mangiza kuyena ngalithola usizo. Siyabonga kakhulu. Njengawo. Yeah, sure. Salithola usizo. Siyabonga. Thanks God. Siyenza nasekhaya nezitsha sengayigeza. Istroke sasingishaye emnweni. Oh wow, so ushuthi izandla seziyasebenza. No siyabonga kakhulu. All right, can we take one more? Ngifike kuvutha Indaba nokukhathala komzimba kepha ngokuya khona ngalithola usizo. Ngiyabonga. Bengafika uvutha Indaba bekhathala and siyalithola usizo. That's good. We thank God for that. Thank you. Dokotela ama numbers akho ke? Medililo sikhona Richards Bay, sikhona eBothashill. Inumber zethu 031-765-8475. I-cell phone number 061-4622-945. All right. Richards Bay. Yes. 035-760-1569. Sise Medilution siyachatha siyaqhuma sikhipha inyongo sisiza yonke into nje ezocansi umzimba strain acid screen izinso all those good things ziyatholakala. Yes, kanti ingxoxo lezi besinazo namhlanje Mthiyane ziyatholakala ku Sex Talk with uDokotela Mthembu. Thank you. So use those numbers washare wanikeke nabanye and uyazwa ukuthi ke na izingxoxo lezi ungayithola ku Sex with Dr. Mthembu and ungaya ku Gagasi YouTube channel as well. Sabonga kakhulu ke Dokotela is a Freaky Thursday namhlanje so and it's the first day of September. Happy Heritage Month. Isithandwa zethu nesithandwa zendoni. All right. Indaba was produced by Mr. Spelele Nzuza. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is into.
Indaba